Angiqale kanje. Sibonga nje ithuba eliyinqayizivele ukukhuluma nawe kwi-channel. Kama ku-Pastor Uningi nako kubalekile. Like, usubscribe bese uba ngumlandeli. Sinama-subscribers amaningi angaphezulu abantu abalandela i-channel. Kusho abantu abaningi they subscribe, they don't follow the channel. Kubike kanjalo. Siyacela ukuthi nilandele i-channel. Nsuku zonke khona ama-video. Kama ku-Pastor Uningi. Ngifuna uqale ngisho lokho. Ingane zakwethu. Akubona wonke umuntu obizela ukuthi ekusize wena. Kunomuntu obizela ukuthi ekuphendule. Ungenze kunephupho. Uthotha ubizela ukuthi ungaphendulwa yimina. Ngenze kunephupho ubizela ukuthi uyophendulwa omunye umuntu. Ungenze kuye komunye umuntu awubizele ukuthi uyophendula lo muntu lo. Ingakho uzothi uyambuza ahluleke ukukuphendula. Ebewazi amaphupho. Kodwa uma efika kuwe ekwazi ehluleke ukukuphendula akubizi. Akuwona wonke umuntu oyoba nezimpendulo oyidinga empilweni yakho. Njengoba kungeyena wonke umuntu oyokwazi ukukulapha noma athi uyabalapha abanye. Ingakho uya kumuntu othiwa lo yamuntu lo uyabalapha abantu ufike ngakulaphi wena. So injalo ke lento kamoya. Kunabantu abayokuphendula, kunabantu engeke bakuphendule. Kungenzeka ungifonele ungibuze iphupho ngekuphendula okokuqala, uthi uyabuye kwesibili ngingakwazi ukuphendula, uthi uyabuye kwesithathu ngikuphendule, ubuye kwesifo ngikuphendule, ubuye kwesithathu ngikuphendule, uthi uyabuye kwesi6 ngingakuphenduli because nendlela uNkulunkulu asinikeza ngayo ukuhlakanipha. Kuyenzeka akunikeze fully kwesinye isikhathi, kuyenzeka akunikeze kube limited kwesinye isikhathi. Kuyenzeka kwesinye isikhathi angakunike at all because mhlawumbe le impendulo ufuna uyithola komunye umuntu ozobe semhlawumbe eqhubeka nokukusiza futhi, uyayibona. Kodwa ke enye into ebalekile ungafoni ungilinge. Kunabantu abafuna bengilinge nje umuzi uthi mina ngiyakwazi ukuzwa ukuthi umuntu yabo nje masiqala sikhuluma. Ngiyakwazi ukuthi lo ngizokwazi ukumphendula, lo ngeke ngikwazi ukumphendula. Kukhona umuntu othi nje fona umuzi lo ngeke ukwazi ukumphendula. Uyakwazi ukuyibamba the spirit se attitude lo muntu osukezwe naso from the first encounter insight sawubona noma ebingelele uyakwazi ukumuzwa lo muntu ayilona. Ngeke ezesizakala futhi ngeke uzomsize. Yabona uyakwazi uyibamba that energy ngaza kwethu mina ngiyakwazi ke ngicala nabanye abantu bayakwazi ukuyizwa nje they can attest on that laba abachaza amapho ukuthi uyakwazi umuzi umuntu uthi ayilo ayi yabo. So kubalekile ukuthi nanoma bufonela muphi umuntu usukubuza kuye musukuza neattitude nyana onayo noma zama ukuthi nawe ukukhulekise lo moya omubo osuku nawo we attitude yokudelela ukweyisa yabona before ukhuluma nomunye umuntu. So sikhuluma la ngephupho lika Semi Sem-Semi5554. Hey, angazi umuntomazane noma kodwa kuyoba intombazane ubu-Semi-Semi-555554. Uthi greetings Pastor, I know I might be late. Cela ubuze if uphupho uquleka bese uyavuka ufuna uyothola usizo, then you see an ambulance but you can't get then bese bakungenise ngaphakathi bese they check your blood. Yabona baliphuma kancane with water after they cut you esandleni baliphuma amanzi qala bese phuma igazi. Sesamphendula yena ephusheni lakhe but senze ivideo because kune ambulance la, so sizofocus kwi ambulance ngoba lo okunye sesakuphendula. Ngicabanga ukuthi asifocus kwi I guess ngamphendula, so sesiphendula nje i-ambulance ukuthi nake singakusho nge-ambulance ukuthi kungenze ukuphuphe nje ambulance uyigibele ngenze ukuphupha uyibona. Number 1, uma ubupha i-ambulance upha esithatha njengoluhle uma uyibona nje lungasho ukukhululwa noma ukukhululeka ebunzimeni noma ukuthola ukweseka nosizo olufanele noludingekayo. Amahubo 34:19 ziningi inhlupheko zolungileyo kepha uJehova uyamkhulula kuzo. Okusho ukuthi kungenzeka sithi number 2 uma ubuphe ambulance kukuphawula futhi uma ikunikeza ke ngosizo. Lokho kungasho ukuthi usukuzosithola isixazululo seyinkinga noma seyinkathazo zakho noma sekuseduze ukuthi uphume einkathazweni noma einkingeni zakho. KwabaseRoma 12:21 unganqotshwa ngokubi kopha
nqoba okubi ngokuhle. 3 futhi uma uphupha i-ambulensi sithatha njengoPaul uhluma ikunikezela ngosizo. Lokho kungabe kuchaza ukuthi lindele ukululama, lindele ukuthuthuka kwempilo, lindele ukuphila kahle noma ukuthola amandla nokuphela kweinkinga ezikukhungethe. Ushuthi leli Paul leli komunye lingafika ngoba suke ezolulama, komunye lingafika ngoba impilo yakhe suke izothuthuka, ezophila kahle noma suke ezothola amandla okwazi ukuthi enze isimo sempilo sibe ngcono, noma ke so uzophela le inkinga suke zimkhungethe. Amahubo 60 verse 11 siphe ukuba sisizakale ekuhluphekeni ngokuba ukusiza komuntu kuyize. 4 uma uphupha i-ambulensi uPaul uhluma ikulandile lusho ukungenelela nokunakekela okuvela kuNkulunkulu nokuthi ke uNkulunkulu ukuhlinzeka ngosizo nokuphulukiswa. Amahubo 37 verse 40 uJehova uyabasiza abakhulule ubakhulula kwababi abasindise ngoba ke bayamethemba. So i-ambulensi abanye bayithatha njengesidalwa i-ambulensi njengesidalwa sabo esuke singenelela sibezosizakala. Abanye bayithatha njengengilosi kaNkulunkulu esuke izongenelela. Usho ukuthi kuya ngolokhu uyibika wena iperspective yakho ithini noma iview yakho ithini kwi-ambulensi, but abanye i-ambulensi bathatha njengesidalwa uma ibonile esho ukuthi hayi futhi isidalwa sami sizongenelela kusho impilo yami izoshintsha, impilo yami abanye bathi hayi futhi uNkulunkulu, ingilosi kaNkulunkulu, ingilosi kaNkulunkulu yokuphulukisa yokuphila iyeza izongenelela. Usho ukuthi uNkulunkulu useyizwile imikhuleko yami singizoba ngcono. So kungaya ngalomuntu omunye uzoyithatha ngesidalwa sakhe, ithongo lakhe eliletha ukuphila, eliletha ukusimama, eliletha ukuphulukiswa. Aminye ayithathe njengengilosi kaNkulunkulu, yabona. Kodwa ubona i-ambulensi uPaul ushinganza kwethu, yabo, kungasho lokho kungenelela kwesidalwa sakho, kungasho kungenelela kwengilosi kaNkulunkulu noNkulunkulu empilweni yakho. Siyabonga. Be blessed.